Mangabe engekho empilweni yami noma enganginaki ukhulu wami lo ngisho ukuthi uFlow wadlala indima yokuba umama nokuba ubaba. Ngiyakhumbula ezumfana ngikhula ngilangazelela ukuba nobaba engekho. Ngiyakhumbula futhi sihamba nogogo wami siyothekela ukudla singenakho. Lezi zinto zonke zikhona ezikwenzile. Uma biologically ke Indima ayidlalayo yena i-financial. okay Ugogo izimiso nje zokungishape zokungaka zenza ugogo. So kusho ukuthi into engiyiyona ngiyithathe ngiyifundisa ugogo more than uma wami. Manje ke into engiyishoyo ukuthi lento engiyiyona kwi-family isuke ekutheni mina uqobo lwami angizange ngikhule kahle. Mangithi angikhulanga kahle ngisho ukuthi lo muntu kwakufanele adlale enye indima azange ayidlale ubaba. Ukuzwa ubaba wakhe ekhuluma ngomkhulu kuyangijabulisa lokho ngoba ayibandla bengafune ukuzwa lutho, engafuni nokuthi size sikhulume nangako. What's the story there? Because akazi amention baba mhlawumbe uyazi Kwangekho ukuxhumana okungako. phakathi kwakhe nobaba wakhe. Ungenaphi uMakhwela lapho? uMakhwela kufanele afunde ukuthi into noma ngabe ibucayi kanjani noma ngabe sensitive kanjani. So guys, kule therapy lena Umusa told ubaba Ndabe ukuthi maybe the way akhule ngakhona i-reflector in a badly way kubafazi bakhe, yena ukhule anganababa and ukhuliswa ugogo, umama bekaye khona financially only. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Please like, share and don't forget to subscribe. So uMacelo naye also ufakazile washo ukuthi ish at least finally uMusa uyakhuluma ngobaba wakhe. Every time bebambuza ngobaba wakhe bekakwata, and then asho ukuthi abantu kumele babe nama-boundaries when it comes to sensitive stuff. And we heard uMakhwela ebuza naye, you may be concerned umojora ne-partner and then you don't know their parents. You only know umuntu abahlali bakhuluma ngaye njengogogo Flow. So uMakhwela also asked, and then Umusa wathi uMakhwela ungenaphi, and uMakhwela must learn to ask yena, not abuza abantu, because abantu bazomtshela amanga. Okay, we understand. But then during the whole therapy we saw ukuthi ne-retreat yakhona we saw ukuthi ingathi akulungi nje la kulomndeni. There was a time where they asked uMayeni ukuthi uhleleleni, wathi yena akazi ukuthi uhleleleni lana. Babuza uMakhumalo wathi bathi yena i-contribution yakhe towards le family ayibonakali. uMangwabi wathi yena akazi naye ukuthi uhleleleni. uMacele wathi yena Umusa i-ethnic king yakhe. Bamhleka labanye bafazi. Awuthi bebamhlekani nami angazi. But then we saw ukuthi akulungiseki la. Labantu laba banama wounds phakathi angafixeki. Nina guys, what are your thoughts on this? Thank you for watching.